Nkosi yezulu nomhlaba, Shambo ingcwele. Angazi noma Nkosi kuukwaliwa yini. Ngiyezwa noma ngifunda umthandazo weSabatha. Ngiyakhixhiza. Ngelinye ilanga uthi umfundisi yake wafunda umthandazo weSabatha ekuphakameni. Owayewufunda umthandazo akangawugcina umthetho wokufunda ngomthandazo weSabatha. Walokho ekhuphuke njalo ngokuba wakho lokho ehambile. Yayisivala inkonzo, yayisithi inkonzo yeSabatha isiyonakela ngoba konakele umthandazo weSabatha. Ngiyacela ke Nkosi ukufunda kwami. Angazi noma bekudala ukuthi abantu abavumayo bengingabezwa yini upiano beluphezulu kakhulu. Ngiyacela Nkosi ungithethelele la ngixhixize khona nasekufundeni. Nabangcwele bakho phakathi kwendlu bangithethelele. Amen. Ngiyingane encane bantwana beNkosi ezalwe eMambatheni. Ubaba ongizalayo wathi igama lami ngumhlabishintshile. Ngicela Nkosi la ngiguqe khona ngoba lento engiyiphethe ayimfanele umuntu ongangami ongenayo unkosikazi. Angikabi naye eManazaretha unkosikazi, ngisenomlobokazi. Amen. Kuhlukene. Fike kube intombi, suke entombini kube inkehli. Suke enkehlini kube umlobokazi. Suke umlobokazi kube inkosikazi. Suke inkosikazi bese kuba ugogo. Uhlukene. Ingakho ngithi ngisewumntwana kakhulu. Lo mbhobha ngaka ufanele. Kodwa ngazi noma namhlanje kuukwaliwa yini kuthiwa ngiguqe nje ngedwa, ngiguqe ngedwa ngingagcotshiwe. Ngicela Nkosi ungikhumbule laba bantu Nkosi abaphakathi kwalomuzi basuke endlini badela amakhaza, badela ingubo zabo, abanye balala ngamablanket lawo kuthiwa ama-electric blanket. Beza Nkosi lapha emzini wakho engcwele bazofuna izwi lakho, bazofuna ukuphila kwakho. Ngicela Nkosi kube kukhulume wena, ngingakhulumi mina ngumuntu ntu. Ngicela Nkosi ungangilahli. Ume nami lesikhathi engimkusona nakulomzuzu engimi kuona. Ngelinye ilanga enye insizwe eMampondweni ifika kuyasetshenzwa emzini kaNkulunkulu. Ithi ke lensizwa ngiyacela ninginikeze umsebenzi ongaphekwe umsebenzi osinda kakhulu kunale msebenzi eniyenzayo. Kukhona abantu abathi mabefika emzini kaNkulunkulu bezela ukuzodlala, kodwa kukhona abangazela ukuzodlala bezofuna izwi kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ebalande endaweni ezilukhuni. Ithi ke lensizwa ngicela umsebenzi osinda kakhulu. Uma ngabe kuthiwa kuginqa amatshe ngifuna lo msebenzi lo osinda kakhulu phekwe umsebenzi ekhona. Base bayibuza lensizwa bathi kwenze njani mnumzane? Yini ufuna umsebenzi osinda kangaka? Ithi ke lensizwa bantwana beNkosi bengisejele ngiboshiwe. Ithi lensizwa ngase ngehlelwa isono ngingaphakathi ejele. Ithi ngiphumile uNkulunkulu wayesengikhumbula umthando wazo zonke izona ekhona emhlabeni. Shemba kakhethi eManazaretha. Amen. Ukuba kuthiwa wayengeyona uNkulunkulu
wayengeke zehle ngoba uzela izoni akukhona munye ongcwele phakathi kwethu. Ithi ke lensizwa abantwana benkosi, ithi ngiyile uNkulunkulu ohleze esihlalweni number 5 unyazi lwezulu. Ithi ngifike ngasibika lesisono esingehlele ngaphakathi. Ithi inkosi yayisithi hamba uphinde ubuye ngizoya kwabakini ngiyokubuzela intethelelo lesisono esikwehleleyo. Ithi ngihambile ngabuya. Ithi ngithema ngibuya uthi ngathi inkosi sengibuyile. Ithi inkosi yezulu nomhlaba, ithi mntanami ngibabonile abakini abasekhaya makha ngibabonanga. Ithi njengoba abakini ngibabonile bathe intethelelo yakhe abanayo. Ithi hamba uphinde ubuye ngiyofuna abasekhaya wakho la kuzalwa khona uma. Ithi ngihambile eNazaretha ngaphinde ngabuya. Ithi ngithema ngibuya, ithi inkosi ngibabonile abakini ngababona abasekhaya wakho kodwa ekhaya wakho nasekhaya kababa wakho ngibabonanga. Wayesethi laba abasekhaya wakho bona bathe nabo intethelelo yakhe abanayo. Ithi ngihambile ngaphinde ngabuya. Ithi inkosi yathi ngibabonile abakini abasekhaya wakho ekhaya kababa wakho asekhaya kamama wakho nabo bonke bobafu 4 bathi intethelelo yakhe abanayo. Ithi ngihlalile ngalinda. Ithi inkosi hamba mntanami uphinde ubuye. Ithi ngihambile ngaphinde ngabuye. Ithi ke inkosi ngizohamba ngiyobuza koShembe baba u4 bonke ke ngiyozwa kubona ukuthi bona bathini. Zonke izono engizenzile nomhlaba mayisibuyile lensizwa. Ithi mntanami ngimbonile uBhombela, ngayibona inkosi ilanga, ngayibona inkosi inyanga yezulu. Ithi ngalibona uthingo lenkosazane. Ithi mntanami oShembe bonke bathe bonke nabo intethelelo yakhe abanayo. Yayisihlala insizwa abantwana benkosi isifuna ukuzwa wahleze esihlalweni ukuthi yena uthini. Kudingeka uzi zifihla zonke izono zakho. Ngalinda number 5 wethu, ngalinda unyazi lwezulu. Uthi laseluthi unyazi, laseluthi unyazi lwezulu nami
isibuza lensizwa yathi inkosi yezulu nomhlaba ngenze njani yayisithi inkosi yesabatha mntanami hlala phansi uzame ngoba kuleli bandla akekho ngcwele bonke bazozama ethi maNazaretha ngifuna lo msebenzi osindayo ngoba ngifuna intethelelo kaNkulunkulu nasethongeni lakithi zijabhile yebengizi yebengizithanda mina ube izitha zenhliziyo yami yebengizithanda mina Sinizwe lezinsuku bandla benkosi ngesikhathi esidala sigijima ngengqola zomlilo uShandala kade ekhuluma ekseni ukuthi besigijima ngengqola zomlilo sibabaza indaba kaShembe sibabaza indaba kaNkulunkulu wethu unyazi lwezulu isho njalo enye insizwa ithi bandla benkosi ngelinye ilanga uthi wasuka omunye umama esitimeleni ukhuluma indaba kaShembe wayesahlala elalela indaba kaShembe kanti kuyizwe lezinsuku zikagudi njengoba abantu beyenkonzweni zabo bayodumisa uNkulunkulu abamkhonzayo uthi nathi sabopha sasuka sahamba saya ngapha ngasezwe naseFreestad shamba uNkulunkulu maNazaretha amen Ulisangizwile esitimeleni ukuthi uShembe mawummemeza yasabela ubani ngabizwa sabela maNazaretha ngicela uthi sabapha sahamba sishingo endleleni uthi siyahlawela siyenkonzweni yethu uthi manje yagijima kakhulu uthi ayisishaya ithayila ngaphambili uthi amameza amakhono ngoba simemaza uNkulunkulu wethu asiyakumkhonza amameza amakhono athi lekelela inkosi yethu anakela Kristu Jesu amameza amakhono amemeza uthi kodwa ngangisheze emumva uthi ngase ngimemeza ngathi weShembe awu maNazaretha sishushwa izono uthi ngamemeza uthi ngathi weShembe uthi monke isiphilele weni uthi yamiswa isihlahla esincane ithi wonke umuntu wayesephume eTexini noba lophakamisa ingubo yakhe omunye wehlisa uziphu wayesebuza udriver wathi ubani lo obiza uShembe
khula kwabantu khula kuqabedele ubani nabiza ushambe wathiwa nangu wathi udriver wathi nangu 100 rand hamba uyaba ngakulo shamba kade umbiza umthathephi wathi asikhona wathi ngimzwe esitimeleni bekhuluma bethi ushambe mawumbiza uyasabela zidle uzibela amathambo imamazile ushambe uthi udriver alenkathi umamaza ushambe imoto kumele iyaweni uthi uqhamuka indoda lapha efaka umthifu omhlophe yayisikhomba ngomuno Nazaretha uthi yakhomba ngomuno into yasezulwini uthi yayisima imoto uthi wathi inkinga utheme eflathela yena washone weni ngemuva bebhaliwe ethi shambe isidawe nesiqhoko sinye indaba inesiqhoko Nazaretha ukhona umuntu othi maye emhlanganweni engabi nendaba ngisho nokubona nje isiqhoko Nazaretha ingcwele isiqhoko khona umuntu lo ngendaba ukuthi noma ngommonanga ushambe akuna mina ngisho umbona ephethe iduka elimhlophe ebusaba futha umuntu ufaka phakathi bafutheni eduka elimhlophe athi twi Kani ndanjalo Nazaretha kuleli bandla Uyawuthi mangabe sekuthiwa kuyafakazwa uboneni kushembe mina flash ubashe statue kibe sinjalo uNkulunkulu egqoke kahle indle angaka inkosi yethu uNkulunkulu Nazaretha size Nkosi khuluma ukuthandwa nguwe ngabe hlolela abantu bakho la boys sokuyenza iphuma ekuseni emsebenzini yogibela eCrown mayifika lensizwa qhamuka nensona boya sayibamba inkunzi inhlangano yobubi angizange ngime yayisidibana inhlangano yobubi lensizwa dibana inhlangano yobubi bayibhoboza ngommese bayibhoboza ngommese lensizwa bayibhoboza ngommese amathumbu ayisiwabamba ayisiwabone babamba ngesandla kodwa Nazaretha ikhuluma ngenkosi Nazaretha ushemba uNkulunkulu nakubantu abangayifakile ingubo emhlophe ushemba uNkulunkulu futhi ngiyabona ngathi bathanda kakhulu angazi uma baboni nabo amen shemba kanjani wensizwa shemba unthanda impela bafowethu kakhulu ningahlale emahostela sendlini zenu nathi imlilo ngamasabatha kumele nize la nizokhonza uNkulunkulu wenu shemba unthanda ninjalo uma ngafika isikhathi akufanele ukhethe inkosi ngoba uzohlubuka uma usohlubukile bese udala inkinga emndenini wakini zohambile emhlabeni uthiwa wayenguba emhlophe ngoba ugijimisa udumo wabona abanye benemonto wayitshela ukuthi imonto ziyatholakala hayi ayifani behlaza abantu ayifani thala phansi nje wena masafika bakini noma masufika lo uthanda lokuthi ukhonzo ushembe umkhonzo ushembe bese uyanamathela bese ungabi futhi nabangani abazokulahlekisa ithi inkosi Nazaretha ensukwini nje ithi mawungafuna ukukhuluma kuleli bandla thatha isiqomo sakho thatha imbomi yakho yemgidini ema-practicing nganaza ama-practice asenzela izinto ezinhle kakhulu uma ungenayo i-practice shame on you nyadabuka
ngoba kukancane namhlanje ukuthi abantu besuke nje eThempelini beze kini kodwa ama practice akwazi ukuthi akwembathe wena ayofihla ubunqulu bakini bese ushaya endlini uyathi omunye wemazi ke kune practice nawe nathile ethi omunye mina ngizowasha uzowasha khulindela washaya khulindela ukuwasha kuyafunda umgidi izindla mafa zonke zimenyiwe siyangena kodusine masangwe emarabonke arabomujawo wayengahlali ushambe uma ethi izinja mafa ziyawungena ngokusina emasangweni izokhala nje indweba abanye ophuma ebheke epark station omunye eJimistini omunye uyalala ayakugidwa kodwa makuthiwa nje waqala izinja uselikhuni kodwa uyabaleka ubalekelani balala ukuphila ubalekelani wema Nazareth webandla benkosi ngikhuluma ngathi sengangani ningabalekela umgidi ningabe ubalekela umgidi ngoba mhla uhambe emhlabeni awubaza abahlangabeza abakuhlangabeza ukuthi babephetheni kuwe mhlambe kuwe bawuphatha nje isihlabelo sika 6 ethi sakubona bethi kuphakama bethi nhlasuthi ethi gida ukuze sihambe nawe asihambe siyafika ezulwini umugidi bese uyasala bese uyaduka futhi uyabaleka futhi baleka wena thomela ibhika ngesingo baleka umgidi kaShembe bese nithi abantu amama begida nithi bagijima hawu maNazaretha lolimi lokugijima luvelaphi kanti umuntu nje meka wakhuthala endaweni kaShembe awuzoshayisa lo akugijima kuleli bandla ayagijima akugijima vele insini phela akugijima kodwa ngomgidi uzosaba ngisho ukuhlabela umgidi nje awunangoke nehlabela enzima siza Ankosi Baba Ausi Sasi Sankosi Baba Yesu awugidi ngani angithi ngafika la ekhaya mina ngizofuna uShembe uthi uShembe ngigide phela ngimsinele uthi ingoba la khona omubi angangeni khona omubi akawazi umgidi maNazaretha noma ungathandaza uqede uhlabela uqede shumela uqede ushumela kahle futhi omubi nje ushumela kahle ningamuzwa lonke niphuma nibabaze lithi awuyishayile inkonzo kanti kusho umuntu umbethe womubi ni ethi bayihlabelela kuphila umuntu kodwa masifika sithi sabona kuphakama sakubona
Tutia Besa Sambona sithi babeke abafowethu abathunyelwa kuwe sibabalekile sibakushiya bexoshwa ubungcwele ubalekelani uxoshwa yini emgidini uxoshwa yini emgidini noma ihawu unalo kodwa unefoni enkulu i-iPhone awunahawu awuwahle kunefoni oyiphathayo angeke liphume ihawu lika 600 how much is your phone mana unalisha wala lokugida emgidini ayisikhwili ishoba ukugida wala emgidini ayisofuna ushaya Nazareth ukufuna wena simaka ifuna uphumela yokuthenga ihawu liphi ihawu ugida ngani 23 noma uncike etinini lapha ngemuva noma uyaboleka liphi ihawu mNazaretha oyingcwele la mNazaretha oyingcwele ihawu linkinga ngoba lensizwa bayingenalo ihawu ekhaya kuyingozi kunehawu lalapha eNazaretha kunehawu lakini lakhona abantu bakini umso wakhe nje ukugcina nakhokho wakho la apha khona isihlangu afika umuzwa afikele ihawu lokufika izitha liphi ihawu lakini mawensizwa awunala ke lesontweni elakini likhona kwathi wenza njalo bangeke ihawu ekhaya hayi ayengibuyele endabeni ngiqedele bese ngihlala phansi kodwa manaza asimfuneni uShembe kuseyisikhathi sisaphila ngoba leli namhlanje leli sikulona leli namhlanje kusasa kuzobe kuyizolo usuhambile ungalazi kusasa lakho ukuthi njani uzokumiswa ukuthi uhambe emhlabeni ungenalo ihawu umiswa ukuthi njengami nje angingenaso isinene sembuzi ngimiswa ukuthi ngihambe ngingenaso isinene sembuzi kodwa ngawa imba ka 7000 kodwa isinene sembuzi asingcwaba umuntu bengasekho emhlabeni anginaso ngoba lapha esontweni ngizele ishow off ngifuna bangabe ngigqokile ngiyele ngakumakhosazana ezongibona ukuthi ngifaka isinene esidurayo kodwa asike isinene oyathi mawuhambe emhlabeni uthi ngizongcwatshwa ngaso lesi esembuzi yakini hayi lembuzi oyithola imbuzi yakini nebheshu lembuzi oyongcwatshwa ngalo unazo mhlawumbe wena uyazi uzofanini mhlawumbe wena uyazi uzofanini mhlawumbe mina ngazi uzofanini sikhona isinene sembuzi kuwe oyathi mawuhambe emhlabeni ungcwatshwe ngaso manje nakuwe inhlansuthi fanele mangabe sikufaka ibhulukwe usuyinhlansuthi lokho sidalana nosipho kuwe sibasuse leki lapho uyinhlansuthi ukhokhelela ibandla likaShembe leli une iPhone kodwa iPhone 16 Pro Max unayo funa uzoshutha awa masefu washawu njalo ukudene safe hayi
Manazareth ayingcwele asifune uShembe kuseyisikhathi sisaphila. Ngoba sizolungisa indlela yokuyekhaya. Letho idlule engozini. Mntawethu wena funa uShembe mawuphuma lapha umuzo yempuza esikhumbuzo sababamkhulu hamba ufike uthenga ihawu elinomgoba hayi ihawu lingenamgoba uzokita ngani ngime emgidini Manazareth ngoba ngiyagida omsilela ubongeka bayibhoboza lensizwa base beyithatha uthi waqhamuka inkosi yezona umhlaba uthi waqhamuka inkosi uthi yeza nami uthi yayisingibamba Shembe Manazareth uNkulunkulu uthi wayisangibeka emgaqweni freeway uthi akuseni ngovivi uthi imonto zimi lapha na kule freeway uthi sayigijima uthi kodwa kwajika iquantum inabantu lashaya ureverse freeway uthi leza libona umuntu olele phansi uthi leza uthi le quantum lafike lama uthi udriver wayesefona wathi kunomuntu olele lapha gijima yabo sizoqala bayithatha lensizwa bayiphuthumisa esibhedlela uthi mayifika lensizwa esibhedlela uthi yayisifika into esizulwini uthi yathi mntanami yathi thina boShembe esikusindisile ulela quantum bengelona iquantum ihlensizwa kodwa ngase ngilibuka kancane eliquantum uthi kodwa lasuka kimi laphela uthi kodwa mangifika esibhedlela yafika into yasezulwini uthi yafika ifaka isikhatho sayo esihle esibhoniwe yafaka isuti yayo egrey uthi yafaka umjiva wayo athi mntanami mina ngiyinkosi yaManazareth inkosi yesine uthi wena nkosazane sindiswe yimi la boys ithi yalansizwa siphethe ivangeli esitimeleni ithi yalansizwa nina uShembe animazi hawu uShembe uNkulunkulu nje hayi nina animazi akhumula iskipha lensizwa yathi ngiyangibona ngidlala lapha emzimbeni wami kasi ndisoShembe Shembe uNkulunkulu Manazareth ungaphumula awula emva kwami sesekuthuthuke manje sawucela insizwa ngeke ngisho zonke indaba kaShembe ethi kusuka insizwa yaphatha kuyineshwa isibongo sayo ethi ngalansizwa uqhamuka inkosi yaManazareth isagarage lensizwa ethi phambi kwayo eqhamuka indlondlo yomusa ethi qo phambi kwayo hawu yathi lalela mntanami wathi namhlanje unabantu abazokudubula wena wathi kodwa mawususindile ungaya ekhaya waza kimi ebuhleni Njayisana Shembe uNkulunkulu Manazareth akugcwale kuwe ukuthi uShembe uNkulunkulu akugcwale kuwe ngaphakathi kuwe ngomix uShembe ngamxobo uShembe awuphathe umuthi esandla sakho uyikhola uya kanjani awufili size Kosi yami ungi
uphethe amafutha, uphethe umuthi, uphethe isihlabalala, uphethe ubhobo, uphetheni? Ethi kalansizwa bantwana benkosi, uthi le ndoda yathi mayithi ithi mntana wami ngizodutshulwa, kodwa mawusudutshuliwe ungisize ungaye ekhaya, woza kimi thina bashamba sokuvukela. Lensizwa yamanje angena egarage yafuna ifootage. Hawu, lo muntu ade efika nimbonile yini ukuthi ngizodutshulwa? Bayibheka ifootage lensizwa ababoni umuntu. Bayibheka ifootage, hayi wena ekhanda uyagula. Yathi nje mayiphume egarage base befika bamngqongqozela ngendlela ebathatha. Bayidubula insizwa, bayiphora imoto yayimpobompobo, bayiphora imoto bayishiya bethi ifile. Kanti lensizwa ifile. Ushembe wazi ukuthi kuzokwenzakala kuwe. Kanti bayifika lensizwa nalempela izwi lenkosi ayikhohlanga. Yashaya imoto isidutshuliwe, yagijima ebuhleni. Mayifika ebuhleni yathi ngizofuna ushemba, kathi ushemba kabona. Uvaliwe. Shemba kabona. Hawu ngizofuna ushemba, uthe ushemba ngize la. Wayisikhathi eside bathi cha lutho. Ndoda kwenze njani angafuni ukuchaza. Kuthe sekunjalo seyigive up lenze ibuyela emuva. Saphuma isilwana ngemoto. Awushamba uThixo maNazaretha. Saphuma isilwana ngemoto. Saphuma sayidlweza sethi dwi, sabuya ngo reverse. Sathi wenze njalo khalakani mnumzana. Shamba uNkulunkulu maNazaretha. Ushamba uThixo wayisabonile umuntu bamvimba, kodwa ngoba yena uNkulunkulu uvela ezulwini uneso lesithathu ethi ura, uyakwazi ukumbona umuntu njengoba kubona nawe ukuthi usosizile. Lolu sizo nalo ushembe ohlezi ukhala mihla namalanga uthi Nkosi ngisize, Nkosi ngiyadinga, Nkosi ngesho. Ushembe manje uyakuzwa kodwa yonke into inesikhathi sayo, musukujaha. Ingahlupha ngokujaha maNazaretha. Hayi, ngona umkhulu benemoto nami nje ngicabanga ukuba nemoto. Hayi, sihlupha nje ngokujaha inkinga yethu. Bese kusasa sifike futhi sithi bese niyahamba nina futhi niyothwala nithi hayi loya usebenzisa isiNazaretha. Ayikho le nto maNazaretha. Usebenza ngeSinazaretha. Usebenza ngeSinazaretha. Konke nisho njalo ukuthi hayi usebenza ngeSinazaretha. Usho amaNazaretha ayingcwele. Awafuni ukwenza izinto zekha ngendlela yenkolo. Azozalwa abantu amaNazaretha. Uma thina sizosuka thina futhi sifaka le mithi ayifaka obaba, ifaka omkhulu, ifaka yithi futhi. Abesimeni ngoshembe. Sima nje ngoshembe. Sasuka ngelinye ilanga noma phumulo lapha inzoza leParliament sesiqhoko, sasuka ngelinye ilanga ngeCovid, ugula insizwa olundi. Sisuka lapha asidlile sizinhlose inzoza la ekhaya. Silindile maNazaretha. Sasuka sakibala imoto ngeSabatha, asangadla ngeSabatha, sasuka sakamaphumulo engasibulala indlala we. Sathi masifika imoto lasa nini izulu, imoto kaMsibi engakwazi ukukhuphuka, safaka amabheshethe eqolo. Unalo yini ibheshu? Cha, unalo ibheshu? Imali lifone ephathayo. Sizofaka umkhala wedevu. Kodwa ibhesha unayo. Sathi masifika amabheshethu safaka eqolo, ngiyikhumbula elinsizwa eyakhoshwa ibhesha ekophansi kombhede. Ha, maNazaretha, kwakhona isinene sodwa si-extra yezidlaka. Amen. Yazidlaka afaka isinene emuva, isinene phambili, sakhuphuka, kwaqhamuka iveni phezulu, mama siqhubula umqansa, aqhamuka iveni phezulu, yathi niyaphi? Sathi siyothandaza, siphethe isigubhu, siphethe imbomu. Insizwa iyagula, ibile hlala dodlo lensizwa, iyagula isindi. Insizwa athi gibelani, shayile uthele insizwa ngeveni, sasho phakathi evenini. Yathi insizwa nakho la niyakhona kabuthelezi. Nakhe la niyakhona. Sasha. Insizwa yabamba isigubhu njengohambo. Yasibamba
yasithi uma kawushaya isigubhu kuleli bandla esafundiswa khona thina uma ngabe sisemgidini ushaya ngeshaya embili hayi ngesodwa ngoba ingilosi yalahleka ngoshaya ngeshaya isodwa ngafundiswa lokho mina nabafowethu abafundisa abadala esikhala imbomo baba bafantuzu sehla sizinsizwa no baba sehla kwaqhamuka umama pheshana lejubane kamakhelwane waqhamuka la mama egijima wathi ngibona into ayisimanga labantu abenza ekhaya ufika indiza phezulu labantu yabehlisa bevunule bavela apha abantu behamba ngendiza asihamba ngeventi sihamba nje ngendiza asonge phansi egoyisa joyina ngeventi saphambili umsiba sifika phambili uthi uqhamuke la mama waqhamuka egijima unabantu behla endizeni behla ngestepisi endizeni uthi yibo laba abangena ekhaya la mama wayesefakaza ethi ushembele mase uyinkinga sathi masiphuma uthi baba wethu sezulwini awukise emseni abelana nensizwa saphuma ngaphandle sagida uyagida yini Manazaretha ingcwele kumina angazi kuwe ngeke ngibuka umgidi ubaluleke kakhulu ukuthi ngifisa ngathi wonke umuntu engawuzama njengoba siwuzama nje umshungu uhambe emshadweni ulithola ithuluzi alikwazi ukukhala abagidayo ibona abafuthayo emshadweni nje uhamba abantu nje impela abangafuni kwakwenza lutho bayalukuyodla nje amen usolisa Manazaretha kodwa kubhlungu ukuthi nihambe nabantu kodwa akukho la participate khona kukho isiqomo siyamhlula ngisho isifono fi siyamhlula ayikho into ayenza yona uyahlala mase kudliwa futhi uyena phambili hayi Manazaretha asikuthanda ukuthi kunabantu bantwana benkosi abasho behamba emngcwabeni ezethu umuntu emngcwabeni hawu mina emngcwabeni ngilambile nginqishiwe ngoba into ayijolena ukhala usikhala udla umngcwabo uyiNazaretha ukhala nje ukuthi emngcwabeni awudlanga ivelaphi imshonje emngcwabeni Manazaretha ayigcwele uzaba seconnecteni mina kukhishwa amabhiya waka wathi omunye hey sibusile eshadakiwe ethi sibusile kwasibabona hawu semngcwabeni lemshonje semngcwabeni ivelaphi Manazaretha Aliqala umuntu uma ngabe kushoniwe kwakusuka abantu bephathe lokhu abakuphathayo bayokhalisa lo yamuzi kuze nempuphu kuphekwe namhlanje thina siza phela nje igesi ka drink sithi nje hawu silambile emngcwabeni usho amakhola angabe yokhalisa hayi wayibamba hawu Manazaretha ingcwele wenze njani bantwana benkosi uplasi yakhona kanti thina siyoya yini la sibiza la khona kweliphezulu into nje phambili ukuthi ukudla mawungadlanga nje wena uthi hayi umshado wasekutheni bekonakele akudliwanga asisuthanga sinsizwa iyekele lento ukuthi futhi mangabe nifike emshadweni insizwa engangami nime emva kwezindlu kuthiwa kuyadliwa ngaphakathi nifuna uwedwa nizinsizwa
nama ngiyeke ifuna nje ukuwedwa mina nje ube sitatanyiswa isikhulu iVVIP sathi masiphuma kulowo muzi bantwana benkosi sathi masiphuma khona lensizwa sagida nayo sagida ebaleni yayisiwazi ngisho ukugida ngoba yayingawazi ulutho yayisiphila ngoba sasifike nezwi likaShembe hayi lethu nezwi likaShembe saqala kumshumayeli wethu hathi mshumayeli siyolundi siphi isibusiso ukuze sizohamba kahle la siya khona yonke idlula khona yebo noma ngengilosi ukuthi uyabona ebusuku mawule kodwa nje umshumayeli mayengazi sorry ngafundisa ukuthi basicala besicala umshumayeli yonke into siqale nje umshumayeli sendaweni ethile sothandaza sesingahle masifika futhi kulowo muzi noma ngabe kuthiwa kulowo muzi kuphawa kanjani asidli kunamahluko phela nina sathi nje nakovuka nathi bokugula niya maNazaretha Phone 23 verse 2 phone beka ummese emphinjeni wakho beka ummese emphinjeni wakho xa ungumuntu ohahayo haleluya Shumayeli animnika umpapa sanibona makhona angina sije ufuna uphindele encwadi baba uma ngabe sangamaNazaretha abantwana benkosi ake sidabukeni nabantu asingabizi itatanyiswa thina ayesidabuke nabantu abasosizini akekudleni nekudineni kekudla abantu bokuhamba uyiNazaretha lapho uweda abantu ungafiki nje ufuna ukubona ukuthi kuba mhlaba ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzakalani wena phela umfowethu wena ningaba kwethu wathi uShembe ngizokhanda isizwe esisha lesi sizwe esisha sizoba ubumba likaSimende esho ukuthi 2 or 3 uma wena mawufika ekhaya ungasafuna ubo wakwethu fanele ngenze njalo mina ngoba kunamuntu ekhaya ngiyedwa zwi fanele ngenze njalo mina 23 verse 2 ngisabe lokuzama zohlangana futhi beka ummese emphinjeni wakho uyabona nje umuzazi ukuthi unenkinga yokuthi uthanda ukudla unohalala nje uyahangaza ekudleni bathi nje othenga okapi noma uthenge igoni uyibeka emphinjeni xa ungumuntu ohahayo uma ngabe uhala nje thobeka ummese emphinjeni wakho hawu uhamba nokudla emngcwabeni ukufisha phansi kwenansuka uhamba nakho uthi ngenzela ingane ekhaya uyayifaka ukufa ekhaya amakhodrinki aphuma kanjani emngcwabeni ngoba awesifo kwenzenjani maNazaretha gcwele ukamshumayeli wenhlasi uthethile ukamshambululi uzophuma nakhe esifweni hayi ngiyabona ngabe buswa noma kuyimshado kulungile fanele vele insizwa mayihambe endleleni zidle ukudla makusalile ngazana ukudla kubona ekhaya kodwa ngesifo uphuma nokhokhi ngesifo uthi hawu insimbi yoyidla phambili maNazaretha ngcwele uShembe uNkulunkulu akasifundise ukulunga nokuba nonembeza nokuzwela abanye abantu sohambileke no drink emngcwabeni ekhaya sokuthi akusale kudliweni imali yamaplate imali yebani bazobona ngayo abantu sohambileke nokudla nabo abantu abazobona ufuna abanike labo drink uphume nabo wena wagcwala ikhantama uhamba nakho ekhaya wawofaka ukufa engaleni zakho ubuye nabakhekho omngcwabo sidle usibeka mathambo awuyeza ngiyabonga maNazaretha ingcwele la ngikhulume khona kabi
ningithethelele. Amen. Ngingumntwana omncane bantwana benkosi. Uyabona nje emsebenzini kunama security ayagada. Asibhekela nje umsebenzi wasemsebenzini. Inkinga ke security mvamisa. Umsebenzi akusiyona owalo. Umsebenzi womlungu. Kuyenzeka ke ifemu ibe lenogada abaningi. Kuyenzeka ifemu ibe nonogada abaningi. Zintombi zakithi makhosazana amahla ingcwele. Ningabi nonogada kuleli bandla. Amen. Ngoba inkinga ye security umsebenzi akusiyona walo. Ngicela uma Nazareth ingcwele. Ngelinye ilanga kwiphathi insizwa inkonzo ekuphakameni cishe umfundisi. Mayiphathi inkonzo usefika la mayiqeda kwiphathi inkonzo ibabazeka inkonzo. Mayifika edokotela bese fike egula kakhulu. Hlaba umuntu hlaba kuphuthunywe enkosini. Beyisithi inkosi hayi usibanibani uyinto ethini. Ngiyaxolisa ukulibeka legama. Ithi uyisiphuphu. Ithi lo enikeza inkonzo. Uthe esesemnyango wezulu. Akangabacelela abantu bakubo ukuthi uNkulunkulu akabakhumbule. Uthi ugulisa abantu bakubo ngoba besebephansi phambi komnyango wezulu. Ngoba enikeza inkonzo nje ubefuna ushaya bekhumbula abantu bakubo. Yena wayeshaya uphatha inkonzo angabacelela. Nami bantwana benkosi. Ngicela amakhehla azalayo ekhaya. Oshwamshwamo omfihlo. Osulu. Osomjumasa. Abazana ngibaba lapha phambili. Nabafowethu abangasekho. Nezalukwazi zakithi. Sisenkingeni maNazaretha. Omakoti abasiganile abakwazi ukuhlonipha. Cha ngikhuluma ngenhlonipho behloniphe thina abahloniphe kulungile. Ngikhuluma njengokunje ekhaya uma kukhona umuntu obizwa njengosibindi. Uthi uyothenga isibindi alfa. Yabona maNazaretha incane. Abasakwazi. Angazi mawethu ukuthi uyosifundisela kanjani. Lapha ekhaya kithi khona osifiso, ukhona osifundo, khona obhuti umpheki, khona umaswidi nami. Akakwazi ukuthi umaswidi waphe sebiza umfowethu ekhaya. Akakwazi. Mawuthi nje angikhulu okhokho bami mina bethi hawu na ukhona usibindi ke hawu mina ngiyothenga isikhuthazo ngoba ehlonipha igama lesibindi. Abasakwazi namhlanje ethi umuntu eyazi ngifisa ukuthi khona usifiso nje ekhaya. Ngangifunda isifundo ukhona usifundo nje. Angizwa kumele ukhona ummeli nje ekhaya. Umakoti kumele athini? Sifundiseleni. Sigana izingane ezincane. Sifundiseleni siyacela mawethu ukuthi kuhlonishwa kanjani ekhaya. Alibiza lo igama lamfowenu. Neka baba libiza ekhaya. Yebo maNazaretha. Mhlamba wakhumbule lo yamuzi wakithi. Unezithe eziningi. maNazaretha. Unemizi lapha abantwana benkosi enezitha. Ihlezi ngisho lento. Ihlaselwa izitha. Ungazi ukuthi yenzeni. Make babona nje into enhle. Njengoba uzothenga imoto njengo December, kodwa usibanibani usenemali. Kanti ayikho imali uzama into yokuhamba. Make wakana uthi usibanibani unemali, ayi imali ibutshwa kuyena. Futhi angiphathi mababa loguqe ekhaya kuthi uthwele. Kuthiwa nje kunendle engavula kanti indle bungcwele le. Kuthiwa hayi ungena yena kuphela. Uguqake loyo. Kuthiwa hayi maNazaretha kunendle kanti iyangena ingena abantu abafanele ukuthi bayingene. Yabona abantwana benkosi. Shembe sempuza Nkosi ngesiqu sakho. Kodwa ngokomoya ukhona lapha Nkosi. Khumbula abantwana bakho lapha Shembe ingcwele. Abanye bafuna imisebenzi. Banethemba lakho Nkosi ukuthi ngokufika kwabo lapha uzobukamelisa ngethemba. Amen. Bakhumbule Nkosi kunoma bethu lapha nawo baba abanezingane isemajointini abazi noma zobuya iphila yini.
uyikhumbule inkosi yamakhosi zonke esingezakho uziqoqe inkosi sizoba amaNazaretha kanye nazo sifake emgidini sigide sikufanele inkosi ukuba phambi kobuso bakho nangomzuzu nangesikhathi uNkulunkulu maNazaretha la ngishayise khona ningobaba nina ningoma bami ngiyacela la ngone khona ningeluleke mntanami akukhulunywa kanje ukuze uzokhula kusasa nami ufuna ukuba indoda ngoba ngisewumfana nje inkosi ibusamazwe nazo amen Mawhe Ujehova Amen.